Wena uzibiza ngomndeni wami? Hmm? Umndeni onjani okwazi ukuthi umntana kini owavundla naye esisu sinye ukwazi ukumhamba ngemumva, uthathe amalobolo, uthathe ihlawulo, indoda yakhe ibe imithisa udadewabo? Sisi kodwa. A-a, ungalinge, ungalinge uzungibize ngosisi. Mamzobo oke wehlisa umoya. Ungalinge, ungalinge bhuti ungitshela ukuthi wena ngehlisa umoya. Uyazi umfazi wakho ngathi wabuya nelasibhoni wathi eyakho, mina ngakweseka ngama nawe. Wena ula namhlanje uzochitha owami umuzi. Nilindeni uma niphele la. Kwenzakalani la? Umsindo engikuzwa niwubanga ngiqhamuka enzansi le ngazi ukuthi niy'ngane ey'ncane. Kwenzakalani? Unyoko. Baba, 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 awukahle kancane. Sisho ukuthini lesisonke? Ingcwele le ndawo. Umuzi kaJehova lo. Besizokwenza ubulungiswa thina sizokhokha amahlawulo. Lalela lowo bulungiswa lobo hamba obenza le kude. Senizwile. Phumani, nisalindeni. Phumani, senimzwile ukhulumile umlu. Lathi wasakala umthetho wakho, lathi wagula. Hambani. Wena usaleleni wena? Usaleleni? Ngoba zonke lezi nkinga ifice ngenxa yakho lezi nkinga. Ngena eliftini uhambe nabo. Hamba kwakho. Hamba! Hey! Man. Nami bengingazi ukuthi uma Mzobe uzovela bewuqhamthushu lapha. Bekumele wazi unkosikazi wakho Mamzobe. Angithi hayi ungithele ngehlazo wena. Hey letha ngani? Hey madoda. Hawu, hayibo. Wasuminya kangaka izokubulala lento. Awungiphinde ngani, awungiphinde, awungiphinde. Kahle kahle nje letha nje lonke ibhodlela ulibeke la. Izokubulala phela lento lena. Into ezongibulala wuwe la, wena. Lento izongelapha. Uzungasitsheli nanokuthi uMamzobe akazange ayivume lento yokuhambiswa kwamahlawulo kwasekuqaleni. Hayi mfowethu hayi. Bafo, uMamzobe sekuyinja nje engenamazinyo igcina ngokukhonkotha nje. Hey, ukhuluma ngalo Mamzobe engimaziyo. Lo othithizisa umfowabo wavevezela umfowabo kwangathi inkukhu inethiwe. Wee, hayi ke uyabona wavele wazokhuluma ngevaka lokuqala nokugcina ke. Uzibuse. Uyazi nje mfowethu uze usenza sikholwe ukuthi abakaMzobe basilinde ngezandla ezifudumele. Bayazi nanokuthi siyeza. Hayi mfowethu, hayi. Hayi mntaka baba kwenziwa kanje. Hayi. Hayi Ngoni Qwabe yeye ngiyaxolisa yabona-ke lapho ngiyavuma kube yiphutha ukuthi ngingakuchazeli kahle lonke udaba luphelele lokuthi kahlehle uMaMzobe akavumelani nalento kodwa bafo kube ngike ngakutshela ubuzoya yini lapha ngoba ubuzonqaba. Mfowethu ushentshweni bengeke ngilubhade lapho bengeke ngilubhade olwami unyawo lapha futhi akugcinanga ngokuthi ngidelelwe yilo mfazi wakho kuhlaza uMaMzobe. Kuveleke kwangena lesi simaku-ke esiwumlanjwana wakhe. Hhayi-ke yasinika izingane, yasinikiza, yasinikiza qede lapho esikhomba indlela. Futhi ngiyaguga namhlanje akaze ngidelelwe ingane kanje. Angiyazi mina leya nto. Angifuni-ke nje ukukhuluma ngaleyo nto leyo. Ngifuna ukukhuluma ngalo. Kanti-ke mfowethu-ke uyakhuluma noma ukhulumi. Kusukela manje sekufanele wazi ukuthi sengiphume ngaphela kule nto njengembewu yamazambane. Ngiphumile, ungaphinde futhi mfowethu mina ungifonele lele mfishi mfishi. Ungaphinde mfowethu. Awu Ngoni, ngiyacela bafo. Ngiyacela Qwabe, ngicela wehlise umoya. Kusenezinto okusamele siyoyiqedelela lapha, awukwazi ukungilahla kanjalo nje Mnguni. Diva, mhlawumbe angizwanga kahle. Ngithe ngiphumile kule nto. Ngiphume ngaphela. Hawu kanti nawo le ngane bakithi iphi nokhologo wami bakwethu? Hayi.